Jesu Kristu uyinkosi Baba, noma ngiyabingelela egameni likaJesu. Uma ngihleli ngilalele iy'mfundiso la ekhaya leZwi, inceke kaNkulunkulu iyasifundisa, nencekazi kaNkulunkulu iyasifundisa. Yazi enhlizweni nami kuye kwambuleka ukuthi hawu Nkosi, kodwa Nkosi yami uba mtsibando bengeke kodwa Nkulunkulu umupha amandla ngoba wena unawo amandla. Avule isikolwe, avule i-Christian school la kuzofunda khona abantwana, la sizoletha khona abantwana bethu bezofunda. Ngibonga nje ukuthi isikhathi esiningi abantwana bethu siyabakhulisa, kwesinye isikhathi bafike ema-high school noma ema-university noma ema-high school noma omunye e-boarding school, afike ashintshe abe yenye into, afunde ezinye izinto. Kodwa-ke siyamkholwa uNkulunkulu, siyamthemba uNkulunkulu. Thema imbuleka lento, ngathi angizukuthula, ngizoyisho Baba kuwe. Nceke inkosi, ngiyazi ukuthi konke okwenzayo awukwenzi ngesingawe, kodwa ukwenza ngoba kusho uNkulunkulu. Nami ngikususa kimi ngoba kuloku kufika ukuthi kodwa ubamtsibande uma engavula abe nayo i-Christian school la siyoletha abantwana bethu bezofunda khona. Jesu Kristu uyinkosi Baba. Amen. uJesu Kristu uyinkosi, ngiyabingelela kubaba. Ngifisa ukudlulisa ukubonga kakhulu uNkulunkulu kunomntwana obekade esesibhedlela. Bathi enye yamapleti spinal cord ibifuna ukukhishwa bese kufakwe i-artificial, so ibisi-affecta i-nerve yentamo yakhe, isikhuphukela ngakulolu hlangothi lolu olungala, angazi noma ngaka-left noma ngaka-right yini. Ngimbona epostile la ku-WhatsApp status esesibhedlela, i-ex-colleague yami. So ngimbuza ngithi hayi bona uNjabulo ufunani lapha esibhedlela, wayesengichazela-ke ukuthi batheni, ubekade ezwa nje i-pain. Akabangeke esahlinzwa ukufakwa le-artificial emva kokuba sengimsendela abaseRoma 10 verses 9. Ungisendele nje sethi usesekhaya usephumile. Hawu, fast kanje kade salinde ama-results ukuthi uzohlinzwa nini. Bathe hayi asisekho isidingo sokuthi bamhlinze, ama-results angazi kube kwenze kanjani kuwona, yabo. Bamnikeza nje treatment, bamdischarge. Uthi abaseRoma 10 verses 9 ewadini akade lele kulona bewuzwa ewuvuliwe, because ngamtshela ngathi uma ewukhuleka akazama ukuguqa. Uthi bonke ewadini, uthi namanje bebemfonela bewufuna belokhu nje bewucela lo mkhuleko, bebonga abanye. So nje ngidlulisa ukubonga kakhulu kuNkulunkulu. Ngizokuthumelela ubufakazi bakhe bubhaliwe. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi Baba. Ngiyaxolisa ukuphuza ukuletha lo mbono. Ngeke ngaba nombono sigibela ibhasi sibaningi. Le bhasi leni behamba ithatha abantu ngokwey'tobhi zabo. Kwesinye sey'tobhi lami ibhasi, ababesebhasini behla phansi. Kwathi ababe phansi belinde ibhasi bakhona ukugibela. Ngazibona nami ngiphansi, ithe ibhasi sithi siyasuka. Ngavele ngagijima, uDriver ngivulela isicabha, ngagibela isihamba, okungukuthi ngacishe ngasala. Sithe uma siqhubeka sihamba nebhasi, ngabona abesifazane babeshumayela baseChina. Kodwa lo munye wesifazane wayehlobile. Eduze kwakhe wayeshumayela kunesiwa, ngidlinza ngokuthi engabe bashumayela ngayiphi language. Ngoba phela ngiyabazi abaseChina basuke lena bazoshumayela la.
Wayesengozini lowesifazane ukuthi lo wayehlobile ukuthi engawa ngoba eduze kwakhe kwakunesiwa, ngabona namaqhoksa amhlophe ewagqokile. Wayesengozini. Kuthi lo nomunye wesifazane sihamba ngebhasi, sithe masithi sesiyafika ngaserobhothini, wavedane wama phakathi nomgwaqo waphakamisa isandla washaya ngonyawo phansi kanye emisa imoto. Ezinye imoto zedlule, ibhasi esasihamba ngayo yama. Ngayibona sengiseklasini, nabo bonke bengihamba nabo ebhasini sesiyafundiswa. Uyabuza lona waseChina okungukuthi izona ziphi izinhlelo ezibukwayo ku-TV ezingafanele ngabe ziyabukwa. Babephakamisa abafundi, mina engalikhumbulayo uhlelo engangilwazi kudala elingasadlali manje, olwaluthi All You Need Is Love. Kwakuwuhlelo nje lelo ngizothi nje uyihlelo lomathandana. Baphakamisa abafundi, zabhalwa inhlelo zayizashona phansi, waziwacima ebhodini, wathi asiqaleni phansi. Ngiyacabanga ukuthi wesebhale eziwu-3 noma eziwu-2, okwabo kungukuthi kwase kuwukuphaphama kwami. Bazisho abafundi iy'nhlelo, ngazibona mina babehleli phansi, mina singimile eduze kwalo thisha. Lo thisha wabesethi kumina, akube mina-ke manje engikhomba abefundi. Babephakamisa izandla abefundi, ngagcina ngikwazile ukukhomba omunye. Uhlelo walusho lwabhala ebhodini, uthisha walibhala ebhodini, kodwa angibange ngisayikhumbula lezi nhlelo. Engathi sengiphapheme, ngazi ukuthi leli bhasi leli uNkulunkulu bengikhombisa ukuthi ikhaya leZwi leli sikulona. Abanye vele bayaphuma, abanye bayangena. Naney'nhlelo lezi esasifundiswa ngazo okwakufakazela okungukuthi ngampela singabantwana bakaNkulunkulu kumele nje i-TV kube yinto esingayibuki, ngoba kunezinto ey'ningi kuyona okungafanele ngabe thina siyayibuka. Jesu Kristu inkosi, ngiyabonga. Jesu Kristu inkosi. Baba Nsikande noma Nsikande, ngiyaxolisa ukudilayitha ukuthi ngenza amaphutha. Okay, nami ngizondlulisa ubufakazi lana. Nami ngelinye ilanga ngikwathi ngihamba ngiyongena endlini kwenye indlu, ngezwa isandla sami sibuhlungu, isandla sami sesilokhu sibuhlungu ngaphakathi. Ngavele ngasibamba ngathi Jesu Kristu inkosi. Ubuhlungu bahamba ngaleso sikhathi leso, ngaba ngcono baphindanga babuya kuze kube manje. Kwathi ngelinye ilanga ngingumuntu obehlezi ehlushwa yikhanda, bengiphathwa yikhanda isikhathi esiningi, lihlezi nje lingihlupha livutha, kube ngathi kubasiwe phakathi. Ngavele ngathatha i-fasting ya-1 day. Ngosuku engathatha ngalo i-fasting lavele landa, langiphatha kakhulu, labuhlungu okudlula wonke amalanga elihlezi lingiphatha ngawo. Ngase ngiphumile ku-fasting, laqhubeka laba buhlungu, kanti sekuwukupholakala. Emva kwaloko ngaba ngcono ngendlela eyisimangaliso. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi wawuphendula umkhuleko wami. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngiyakubingelela Baba Impostoli ekuseni egameni likaJesu. Nginto uthula ubufakazi bami namhla Baba. Ngicolise kakhulu kuko konke lokwendekile. Kwendeka ngingakanaki Baba, ngiyacolisa kakhulu, ngiyaditfoba, ngiyadehlisa kuloko. Sisesihamba ngalinye ilanga emgwaqweni Baba, kwachamuka imoto nje yafuna kusishayisa la ngemuva. Bengitobabada nje Baba, bukhulu baNkulunkulu ukhona, uyasivikela etingotini nakho konke, uyasivikela. Ngitodvumisa loko nje kusimakathe. Ngibonga nekuthi-ke Baba, wena usifundzisile ngaleli gama la Jesu, kutsi sibosho lokwekuthi Jesu Kristu inkosi, sikusho ngaso sonke isikhathi loko, singayekeli. Siyabonga ngawe Baba, uNkulunkulu akubusise. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu uyinkosi Baba, inkosi kade ngikhombisa ngendumiso esiyenzayo lapha emhlabeni, simdumisa uNkulunkulu. Besimdumisa sikhamuluka, bengilida umhlabeleli othi, and that is the reason I sing and I shout, for Jesus came down and he lifted me up. Sakhamuluka
kukhona engibaziyo nengingabazi. Ngezwa ubumnandi bendumiso ngangokuthi bekufanele nala khona sekumele ngabe siyathula, ngizwe kusalokhu kuqhubekeke engathi singamdumisa uDu singasathuli. Ngithe ngiyabona kwafika la sesithula khona sesiqeda ukudumisa, ngabona obedlala i-keyboard and ubeyidlala baba isinika nomfutho. Kepha engunothisile bekumnandi sidumisa kodwa besingaphandle komnyango, singangenile endlini ebesisemnyango kuyona. Ngabona umdlali we-keyboard esesukuma ephuma phakathi kwethu ngoba besiqoqene sindawonye kukhombisa nje ubunye. Mayephuma phakathi kwethu waflathela wahamba, bese ngincoma mina ngithi uyayidlala kamnandi i-keyboard lo mntwana. Obemi eduze kwami besithi ya uyayidlala kamnandi kodwa inhliziyo yakhe, kukhombisa ukuthi lo okhuluma nami uyadlula kulokhu thina esikubonayo singabantu. Yena ukwazi ukubona ngisho inhliziyo yomuntu. Lithi izwi likaNkulunkulu encwadini yeZakha 20 uvesi 27, umoya womuntu uyisibani sikaJehova esiphenya konke okuphakathi komuntu. Ngiyacela ukuthi o-keyboard player emhlabeni wonke beqikelele ukuthi abenzeli abantu, abajabulisa abantu, kodwa makujabula uNkulunkulu. Ethi mayebuka nasenhlizweni yakhe umuntu abone ubungcwele, uNkulunkulu athokoze. Jesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela Baba ekhaya leZwi kanye nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Baba, ngicela ukuletha ubufakazi obukhulu Baba uNkulunkulu angenzele bona kuzosa kube namhlanje. Ebusuku Baba ngilele ngingathi ngisetohweni la engitohoza khona, kuvele kufike isitha. Mangithi ngiyaphuma ngiphumela phandle, angibuze lo muntu athi usebenzelaphi kanti. Bese ithi inhliziyo yami ayi no, awuthi ngingamtshela ukuthi ngisebenzelaphi, because khona into ethi enhlizweni yami njengoba engibuza lokho nje, ikhona lento akafuna ukuyibeka lapha ya engisebenzela khona. Bese ngimdida ngimtshengisa kwenye indawo engathi khona lapho khona lo munye engisebenza naye, engathi usiyamchazela naye, engathi futhi umdusa umkhondo ukuthi ngisebenzelaphi. Ngisathi nje ngithi ngiyaphuma, avele naye angilandela, afika angicindezela ihle. Baba, yazi mangixoxa lento le engenze ebusuku ayi uvele ufike inyembezi ngoba ngibonile ukuthi abantwana bamcishe ungabashiyi. Baba wangicindezela waphela umoya, ngabona khona lapho ekulaleni ukuthi ngiyahamba manje ekucindezelekeni, engicindezela ihlo, ngicindezela ikhanda, ngicindezela la ihlombe, engivala ukuthi nje ngiyafa, umoya ungasaphefumuleki, ngibona ngisho ukuthi ngiyafa manje. Kwase khona into ethi thanda Jesu Kristu inkosi, ngathi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Phansi nakhona kushoko ngiyenza ukuthi vele ngiyafa, ngeke ngikwazi ukuphumelisela uJesu Kristu inkosi. Kodwa ngokusizwa igama elithi uJesu Kristu inkosi, ngiye ngasho khona lapha ephusheni ngenza ukuthi ngiyavuka, kuyaphumelela ubalo ukuthi ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Baba, ngivuka inhliziyo yami yabuhlungu, ngakhala ngathi cishe ngabashiya abantwana bami, ngoba bengibona ukuthi kusho ukuthi lokufa abanye abantu belele bathathwa yisitha, ngoba bengibona ukuthi sekufeni lapha bese ngihamba emhlabeni. uNkulunkulu nje ngiyambonga ukuthi igama elithi uJesu Kristu inkosi lingibuyisile ekufeni, ngoba bese ngibona ukuthi ngabashiya abantwana bami. Angithe noma sengikhuleka ebusuku Baba, bengingasakhulekeki, ngikhala ngithi kodwa uNkulunkulu wami, bengizolala iy'ngane zami zithi ma awuyi nemsebenzini namhlanje, lutho angisavuki kanti sengihambe unomphela. Ngiyambonga uNkulunkulu ngithi nje uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Bazalwane basekhaya leZwi ngiyanicela, uJesu Kristu inkosi kakhulu, ngicela simusho singamnyeki, ungisindisile ekufeni. uJesu Kristu inkosi, ngiyambonga.
uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela Baba uNsibande nasentabeni yendlu kaJehova. Baba, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu since ngiqala ungena entabeni yendlu kaJehova nasekhaya leZwi. Baba, ngibona umehluko omkhulu, ngilalela izintshumayelo zakho, ngilalela ubufakazi babantwana bakaNkulunkulu, ngalalela, ngathatha, ngenza. Ngithena ngiqala ngibhala izono Monday ngeyi-4, ngabona umoya ongcwele lokhu engikhumbuza. Baba, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe, siyambonga kakhulu uNkulunkulu, kakhulu ngiyambonga Baba, ngiyambonga uNkulunkulu. Uma sengisho lesivumo sengisho ngithi uJesu Kristu uyinkosi, khona into umehluko owenzakalayo empilweni yami Baba. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe. Ngithe ngilele Baba izolo ntambama, ngabona umbani wezulu belingakaqali ukuduma, lingakenzi lutho. Engasho ngathi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Wadeda lo mbani ukude vele, awuzange wasiyanyamalala uma ngibiza ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Kwathi sengilele ngabona ngihamba endaweni, angazi ukuthi ngikuphi, ngihamba nabesifazane abathathu, mina ngwesi-4, labesifazane 2 badala, lona omunye intombazana seyikhulile. Bayakhuluma, siyahamba, ngihamba nabo. Ngase ngiyajika futhi mina, sengibuyela emuva. Ngisabuyela emuva, kwaqhamuka isilwane esimnyama esincane. Ngasho ngathi uJesu Kristu uyinkosi, sanyamalala ngokuphazima kweso. Ngaqhubeka nohambo, kwaqhamuka inja. Ngasho ngathi uJesu Kristu uyinkosi. Ngambonga kakhulu uNkulunkulu. Baba, siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. uJesu Kristu inkosi mkhulu, ngiyabingelela ntambama. Ngizoletha nje ubufakazi nokubonga uNkulunkulu. Kungithobisa nje kakhulu uma ngizobufakazi namhlanje. Ngifonele uMalo namhlanje, ubekade edolobheni. Cishe umkhulu uzokhumbula ukuthi namhlanje ubekade ethumela umkhuleko. Emkhulekweni umkhulu uyobana nomndeni wami, kade ethandaza. Isimanga uThumalo babe kwi-car accident. Uthi indlela bekufuna kwenzeke ngayo, bekufuna ngabe bafike bonke etekisini, kodwa uthi akazi kwenzakaleni, akulimalanga ngisho umuntu oyedwa. Baphume nje bonke bephila, kungekho ngisho oyedwa, ngoba uthi imoto imoto ibingaphambili, yona eqala yashayisa ithole, yalishayisa yalithatha yazolifaka kule kade behamba ngayo ikhumbi, yashaya i-windscreen yonke. Uthi bekufuna iphenduke, uthi akazi kwenzakale kanjani, kodwa nje uthi akulimalanga muntu. Uthi abantu bayabuza ukuthi hayibo, niyaphila nonke kule moto, kwenzakaleni? Uthi nje isimanga. So ngizophakamisa nje amandla kaNkulunkulu. Hawu, uNkulunkulu mkhulu. Uyabona uma usikhulekela uzokhulekela nomndeni yethu. Yilokhu uNkulunkulu akwenzile. Uthe uma sengixoxele ethi hayi kumele ngabe namhlanje ngihambile, wathi kodwa naye akazi kwenzakale kanjani. Ngiyambonga kakhulu uJesu Kristu inkosi. Amen.